So into engifunayo mina ukuthi mayisebuka emsebenzini eBamshaya ngazi ukuthi benikuhlanganisile naye kuphelile. Kuyacaca ukuthi bafo kuningi akakwazi asesemnyameni ngakho uthathele izinto phezulu. Mina ngikwazi wami ukhanyisele ngeke kabuyele ekhaya namhlanje. Yabona Phenduka, khansela Feneka. Wathi kimi uthola umsebenzi eBamshaya. Futhi yena usebele nebaba ngane. Akasafuna ukuzokuhlanganisa nathi ekhaya. Kwangafana kodwa akanodatha wethu kokushaya. Unesibili, ngokuthola nje into yakho nje usungavushiya umndeni wakho. Wathi wohlala nomuntu sekuxhumeza kangaka. Njengoba ukhuluma nje uphupha kana. Uthi ingane ayifunda kuyo yonke into oyenzayo ukhanyiseka. Benkulumo. Kuthi awuthayime usujabulile lo mngani wakho uthi cha bandla mina ngiyahluleka. Ngiyahluleka nje kumbekezelela ke manje pen. Ukuthi sezolanda ingane yakhe ayilethela azohlala nawo la ekhaya. Uyayibonela ngila? Cha. Lokho ukuthi intombazane lona ashadile. So angilindele ukuthi ngibuza noma ngaziphi inqomo ngisanga impilo yami. Kanti ke mntana. Safune ukuthi uyiforce uyenze nje ekhaya. Waphela ubaba wakho lona. Umashaya. Kwakuyindoda enolaka. Futhi izifuna izenze izinto zosiko. Umfana wakho awumazi ukuthi washonaphi. Namhlanje uhanje nendodakazi yakho. Naye uyazi ukuthi damuza zibhikala. Noma siyazi liwamanqa la ikhona. Usale nani vele? Angikwazi ukuzixolela ukuthi ngihamba ngakubuka. Ngene emotweni lasenzo. Ngitshela ukuthi uzohamba ubuye. Kanti ngeke usabuye. Okokuqala kuzomela sibuyise ujabulile la ekhaya. Okwesibili kuzomela senze amalungiselelo ukuze kwenze umsebenzi wokubuyisa ubaba. Unokuthula. Kanti ubani lo? Ngithe unokuthula. Senzo! Senzo manje! Senzo benzeni. Uma benzeni ngiyakuzwa. Uma senzo mina bengithi angazi senza ngazi mina ngihamba manje la kuke ingane yami ethukile. Ngibulale. Ngibulale. Phela ukusema. Uma uzulwa. Mali yami mina abeqiniso nathi. Angazi lutho ngokulamana kaSenzo. Manje ngiyaqoqa bese ngikwazi usilungisa. Bose ngaze kwenzeka zonke izinto letiningi kangaka. Ngibeka ngokwami. Ha. Khasa ngisicathulo ke manje. Ngeke ukuthi uzamukuyenza. Ngeke izilungu. Lalela ngeke uzuhambe la khamba ngomla. Kuze kulunga yonke le. Kufanele kufaka umqondo nomntwana nonke ukuthi mina ngitangene unyamaka nokuthula. Senzo wena Wawena thula. Manje ngabothi lento yenziwa wena. Ngeke ngizomela ngidele wena. Hey, vou, Mangos, vou. Manje makuze njani? Uyabona? Uzothiwa ngiyahlanya. Yini sekwenze njani? Ngithi ubaba akekho ngathi isikhathi akaze ngitshele lutho. Ma, khohlwa indaba yendoda endala ezaziyo ukuthi yiphi. Umuntu lo mdala manje.
lento indaba yabo basoyikhuluma ekuseni manje mina ngisengilele mina hayi. Longile Nkosi ngizothola ngoba vele ngeze ukwenza isilimo la ekhaya. Kodwa lo muntu ade ngikhuluma naye izolo akazangitshela lutho. Hayi, lo Nkosi yazi kuthini? Khona into angitshele yona. Yini manje? Yazi kuthini ngiyokhuluma ngale ndaba lo mfana owathathwa uMthula wahamba naye. Kanti futhi ngakhona lapho ngizwe ngathi uqhuma ibhanga uthe uzobela kubhaka kudala. Hayi, bhamu wena. Ngeke ukwala. Ukwala zefana nento nje ngesengamazinga inkomputha. So ayibhamu ihlezi iqhuma la ibhamjela. Mina ngilele mina manje. Angizonga lutho ukufundisa la. Mahamba ulala. Lungile ngizohamba ngiyolala. Ma kodwa uyathi wophela ngisesala ngizohamba mina. Yazi nawe uzofuba ngokwakho ukushisa lapha lokufana njengasinikeze lezi impendulo esidingayo. Abe uyafethu babuye ngani zami lokho ngibala ukuhlala lapha ekhaya ngiqobota amatisi ngayi kombheka. Hawu. Engikwaziyo mina mpendulo ukuthi uma usuhleli kanjena wedwa kusuke kukhona impela ongaphethe kahle. Indaba kakhulu. Kethiwe. Ngiyazi ukuthi wena noKhanyisile nikaze nakhulumela noNdodhe. And futhi ngiyazi ukuthi khona nikufihlile wena nomama ukuhamba kwakho Khanyisile ekhaya. Mina bhuti wami ngiyazi ukuthi la ekhaya bekuyinkomo edla yodwa. Ngingakunakile wena noKhanyisile futhi ngingaminakile. Lokho bengikwenziswa iqholo lokuthini? Bengikwenziswa iqholo lokuthi uma kuyo yonke into ebengiyenza ubengivuna. Ubengithanda kakhulu uNokhanyisile. Kanti lokho bekudala ngakwazi. And isona sizathu futhi ebesenza ukuthi ngibe ngasohlangothini lwakho Khanyisile. Nina nje nimkhupha uNyombazana kuyo yonke into. And into engicasula tu ukuthi umama uhlezi nje ebeka iphutho lokuthi washeshe wathola umntwana. Akasakubheki ukuthi kupha sekwenzile ukhombisa ukuyisola. Yabona Mpendulo. Ngiyazi ukuthi uma uthe kwena uKhanyisile uyihambele la ekhaya. Kodwa iqiniso ngomthetho lithini? Lithi umsebenzi kama yonke. Mhlambe bengingamvumela ensukwini ezidlule. Kodwa yabona manje ayinami ngikhathele. Siqala ungikhathaza indaba ngani uKhanyisile. Ngazide. Ukuthi khona into befihle emqhubeni. Mama. Uxoxa uKhanyisile. Angamxosha kanjani asethole itoho? Namangazi. Okokuqala nje okungixakile ukuthi kufika usenzo la ekhaya ezokhuluma nomama. Angazi ukuthi yena bayikhulumile. Emva kwalokho ntambama uma phithiphithi useqoqekini zonke impahla ila Khanyisile uthi akasamdinga ekhaya. Uyabona Kethiwe ukuba ikati nekundane kwethu kuzomela sikubeke eceleni. Sike sibambisane ke manje. Khona ukushaya manje. Khona kunuka santumane. Manje engayenza kanjani lento umama uma ukuthi uKhanyisile uyamzala? Khona ayinuki ngose wami. Sam, lo msebenzi ngisanda kuthola. Lento ngenzisa yona yokulokhu ngibika izaba izongixoshisa emsebenzini. Ngiyakucela bandla ngicela ungidedele. Angeke ngize ngitshele umuntu. Yize ngayifunda lo mkhulu nesiphuphu. Wakunephana nento eyodwa. Ngithe akuphumula endlini namhlanje. Kuze kufika labantu engibalevile. Khona ke mayefika ke la uBonkosi uzokwenza uzoshintsha yini ukuthi mina ngidubula baba wakhe? Noma kuthiwa isilimo esinjani sephoyisa leso. Ayikho umuntu ongekaza ukuthi bengiyivikela la. Ukwambela la. Angazi ukuthi into ngichaza la kuwena. Engabe nje ngenzela itiye ngilambile mina. Ngenzela itiye.
khona into engifuna sikhulume nawe. Mina lo council njengoba ehambile nje. Ukuthi phela kumele sivumelele lo mfana ukuthi avele amthathe mahala nje engakhiphi lutho. Sibe simazi kahle ukuthi uyasebenza. Kumele njengoba emthathile nje uCouncil kube ukuthi uCouncil phambana nezikomezi zala ekhaya. Mama ngizokubuza umbuzo ube munye. And futhi ngilindele ungiphendule ngoyebo noma cha. Yini ngabe sewenze njani? Ngitshela ke Madladla. Ukhanyisile ingane yakho izalaya. Yebo noma cha? Hawu, phendula. Usasangane Cha, ngifuna ukwazi ukuthi uyamzala yini. Yebo noma cha? Ngiphelelwa amandla. Ngicela niyise esibhedlela. Ngiyathembisa. Ngeke ngisho lutho. Ngiyathembisa. Ngicela ukuya esibhedlela. Yabona nowabeli. Ukuthi mina ngisanda nyama nokuthola. Yabo dala umuntu ongakanani manje lena. Aziloda bra wami. Ingena ufazi ukuthini. Kodwa ngiyazi ukuthi ngisanda kahle ngoma ngicisa. Futhi ngikutshela kona ukuthi ngingakamthola. Nakuthi ngizothola Bona ngizokuyeka ngokunkani. Bona mama into engizokwenzela yona. Ngithela la indaba yakho ngisa esibhedlela. Mina ke ngingodwa nje eqasheni. Asazi ukuthi ubhala udubuleke kanjani, nawe futhi awumazi udubuleke kanjani. Mina nje ufike ekhaya senje. Konke ke lokho ke kodwa ngizobona ukuthi singasebenzisana naye ngiyona yonke le. Noma ngifuna ukuthi izimali zilime ziyetshela. Kodwa phendula. Ususho ukuthi nje bengingakhulisa ingane iminyaka eminingi kangaka kade angizali. Mina nawe mama siyalazi iqiniso ukuthi umuntu obethanda ukhanyisile ngomunye nje abo ubaba. Wena uhlezi nje ubona amaphutha kuyo yonke into ayenzayo. Phendula. Ngoba vele uCouncil behlezi namaphutha. Kunini uCouncil sizama ukufihla amahlazo akhe. Uyabona ngelela lenze namhlanje ukuthi akhethe ukuhamba nendoda ashiye la ekhaya. Angiboni nokuthi ngophinde mina ngiqobele. Futhi angiboni ukuthi ngokuphinde ngimamukele ukuthi angene phakathi kwaleli khaya. Manje ke mama yonke le mbudana ongitshela ngicabanga ukuthi mina ngiyayikhona. Ngala kwa Madladla. Ukhethe ugeqa amagula ngayo yonke into oyenzile. Into ezokusiza ukuthi uthole isisombululo wena nokhanyisile. Ngoba ngibona ukuthi mina ngizomelana ukuthi ngihlale la ekhaya umuntu athathe inqumo efana nalesi engaphusile. Jabulile, ngiyajabula ukuthi ulibambile ucingo lwami. Bese ngeke isidingo sokuthi ngingalibambi dadewethu. Kahle kahle nje ngimangela ukuthi ungifonele. Hayi Jabulile, ngikufonela ngoba phela kunento ebalekile okumele siyikhulume sonke njengomndeni. Njengomndeni? Yebo Jabulile, njengomndeni. Ngaphandle mawukuthi wena usuyikhiphile kulomndeni. Cha dadewethu akunjalo. Manje ubufuna sikhulume la ucingweni noma kumele ngifike ekhaya? Hayi Jabulile, kumele ufike ekhaya ngoba kunento okusamele uyilungise nolwandle. Ngicabanga ukuthi futhi uphathe impahla ngoba uzothi ukuhlala insukwana. Hayi kuzwakele dadewethu, ngiyabonga kakhulu. Idlala ngelihle mntanami, ukhohlwa okwenzekile, sekudlulile manje. Ubani? Mina mama. Oh, ngena pha man. Cha, ngibonile imoto kaSenzo ihamba. Ngathi ake ngifike mhlawumbe ngithola ukuthi kwathi ngikhulume nawe. La ngelihle hamba udlala ncane mntanami, uma usafuna ukukhuluma nobhuti phamani. Wena ke wasusonke kangaka, wenzalani phuma? Ngisuke kahle ngiphuma uthongathi. Ngase ngidlula lapha esiqalile sithola ukuthi ngizofika. Awuyangani vele emsebenzini? Ingane? Phamani kuningi okwenzakalayo. Nokuhlala lana nje akukho ukuthula. Yabona futhi manje sengibonile kuphelile ngami, kuphelile. Hayi sonke kumsusho kanjalo imisebenzi enjani manje? Impendulo phamani. Yazi bekuyena umuntu obengiseka, obengikhombisa uthando selokhu kwahamba ubaba. Kodwa manje ungijikele.
Ukholwa ukuthi mina ngihambelile lapha ekhaya ngoba nakho sengizola umsebenzi futhi sengibuyelene noSenzo. Hayi bengikhona ke Khansila. Uyabona uma wakho uxolisa ukusho lokho kodwa unonya. Ukwazi ukuma phambi kwami nompendulo. Akubheca ngoba endinyama ngayidlala. Angeke ngimsoleke mina futhi umpendulo ngalokho akusho ngoba indlela okukhulunywa ngabe kufanele aphoxeke futhi bekufanele ayikhole yonke lento. Kodwa kanjani? Umpendulo ngekholwa kanjani kefana naleyana ngami? Akasangazi ukuthi ngohlobo luni lo muntu. Ngiyakuzwa Khansila. Futhi ngiyayiqonda zonke izimo odlula kuzona njengamanje. Kodwa lesi iqiniso nami ngikhathazekile. Ngikhathazeke ngathi. Angiboni ukuthi kwenzakalani kuthina. Uyabona njengamanje uzophuma ama-result ama-matric angazi makhambe kahle yonke into uzomela ngihambe la ngiye emadolobheni ngiyoqhuba izifundo zami ukuthi ulisoqhelela sizoqhelela nje ngoba kwenzeka kuwena mhla uthola umsebenzi othungathi uma ngabe udlelane bethu Khansila buntekenteke sisandawonye sihlezi ndawonye ngabe sesiqhelele ukuthi solubona idlala kodwa Ngamangobese wena ukuphi kanti hawu hayi ke ungakhohlwa phela ngani bekuthiwa kufanele enkonzweni isheshe isikhathi hayibo wakhona konwani Nami noma sanjani ngingqongqoza Ninjani? Hlala phansi. Lalela la. Okokuqala angene ubhuti wakho. Okwesibili sizosineka nawe la. Ngifuna ungitshela amanyaleni wezalana noziswa yini? Ngasho ngidideka ke manje futhi manje ukuthi uzuringa ngani? Ye wena. Angiringi la ngiyakhuluma. Ngithi kuwena lamanyaleni wezalana noziswa yini? Cha, ukuthi hlala phansi. Khuluma. Oh, kahle bafo. Angikazi nokuba bafo ngiyamfanisa ni. Kodwa ke bafo angazi ngempela uzoyenza ngani. Mina into engiyikenayo ukuthi thina singishayela ifonishi la endaweni siphile njengabo bonke abantu. Mana, qale nini ukuthi ukushaya abantu uphuthwa into zakho kube ukubhema nje kuphela. Ziphi impahla zami ne? Ziphi impahla zami? Baba, ngizokuzwela la ngaphandle ukuthi iphi nombolo emashaya ngizwele bafo. Angikeni lutho ngaphela, angikeni lutho, angikeni nix. Kwazona indlula namakhosikazi bathule bethi mangabe kunendle nje. Ehlala abantu evula imihla namalanga, ehlala abantu ehlalela amaphara nje kanje. Lalela lapha lakithi, ukwazi ugcine la ngakini lokho. Ngiyangwenya mina ngisiza, ngizofana ibancane bafana bami. Manje senishela ukuthi ke la ekhaya sekuzophilwa kanje akusakhulunyiswa nje ngenxa ukuthi uKhansila akekho la ekhaya. Senishela ukuthi nje sengaze ningidube ngenxa yengane nje namaphuthayo yini ngempela mina enganenzeli yona. Into esifunayo yinye nje mama, sifuna nje thina iqiniso. Why thina usinike uthando bese uthi uKhansila nomphathi nje kwencanga nje. Leyazi ukuthi Khansila ngimzali. Angimzali uKhansila. Mama, ngicela ungibuye emehlweni. Angiyindawo. Angisajahile lutho mina ngempilo. Ngiyathembisa ngizoba khona empilweni yakho. Ngaphandle ke wena mawungafika le ezikoleni ubone igqoka ikete emfishane. Hayi Khansila. Ngiyawuthembisa ngiyethemba. Awukho lutho engizolwenza oluzobe inkinga kodwa Khansila ngiyakhathazeka.
Abona nje mangabe usahlezi la endlini elibhokholo lusenzo angithokozi nendle. Uma ngabe ungekho eduze kwami ingqondo yami ivele icabanga ezinye izinto ukuthi mhlawumbe usenzo njengoba ukwenzisa ezinye izinto nigezelana. Mama shaka. Dothi umuntu wenza kanje.